But ngiyamazi. Ngiyadlala igama lakhe ngiyalazi. Igama lami Tyra Kid aka Shukela Gang, mfana wasenkwali, dokotela country. Yes guys, welcome to today's vlog. I know it's been a minute. Niyazi bafethu ukuthi kade siku-accident and kuningi. That's why besingekho active nyana nakuma vlogs ngala, and especially mina kakhulu nje umama wekhaya akayi umuntu nje o-active kwe-social media namazi, but in terms of ama-vlog niyazi ukuthi mina osuke nibambele wona, so bengekho active because umzimba wami nomqondo wami busashayekile, bengisatraumatized nje bafethu after accident. So today we're gonna be talking about uhambo lwethu laseThekwini kuze kwenzeka ne-accident ukuthi yenzeke kanjani, and nje nanokuthi moving forward what can you expect from us. I know it's been a minute. So today my woman is just cooking for me as usually. She's cooking rice. Angazi no Karwan mhlezi ke zongisurprise, but ngizomnikeza i-microphone ayikhulumela ngitshela ukuthi usiphekelani namhlanje as well. Uhambo laseThekwini lusiphathe kanjani, ne-accident nayo uzizwe njani after yona. And trust me, she's a very strong woman, including usisi wakhe uNonhle. They are very, very strong, trust me, because the day kwenzakala i-accident sasizobathathu kahle kahle. It was just me, uMadlamini nosisi wakhe. So ngiqhamuke eJoburg with uMadlamini, sadlula samthatha usisi wakhe, but angifuni ukusigambula istory like nje, ngifuna ukuthi nis-enjoy. Safuna ukuthi umama nitshele nje kahle naye yazi introduce, then ke mase siyaqala siyanixoxela ngendaba yokuthi accident yenzakale kanjani. Welcome to it. Hi guys, this is Mpaliza Madosha, i-manager of the world. Usisodla imali yakhe angayifebanga, osebenzisa imedula. So ke guys, ningixoleleke mina ngibhizi la ngiyapheka. Ngipheka i-rice, kahle kahle ngizokwenza i-savory rice guys. Then nizobona nje isikhathi sihamba ukuthi kanjani ne? Yeah. Ukuthi kuzobe kuyini nani. Okay. So njengoba bebeseke washo nje guys ukuthi kade offline nami ke guys ke bengizama ukuposta kodwa nje ukuthi ngi-strong ke phela mina ke nokuthi ngiwumuntu nje onenkani. Niyangazi ke nina ngeke ngiloko nginichazela yakho, niyangazi nihlezi nisho ngithi afunenkani. Nasempilweni ke nginjalo. So mina ke bengiposta, but nje guys uhambo lethu laseDurban, Nkosi yami
eish bafethu. Lapho nje guys ngavuka ekuseni cause ubhebe wayezohamba-ke vele eyale e-North West eyobheka umntanakhe and bese kade nje Nkosi yami amgcina. So nje ubeyomcheck-a nje and ejahe ukuthi amkhave ukuthi ezoya esikoleni akwazi ukuthi amthathe amhambise yabo amise esikoleni. So ahamba ekuseni ngabo-5 nje yabo. Okay, kusale-ke mina ngivuke nje futhi nami bawuthi ehambile ngiyikhanyisela amakhandlela ami-ke as usual ngikhulekele. But nje ngikhuleke nje ngize ngisho futhi seyibonga ngaze ngikhuleka kanti ngibuye ngikhuleka but that day hayi man. Ha, okay, ngikhuleka ngaqeda then ngaklina. Oh, ngingako-clean nje ngavele ngasidinda-ke isililo-ke niyangazi-ke ngasekukhaleni-ke. Ukukhala bengingakona okokuqala ngikhala. So yeah. Okay, fine. Qhubeke ngiqala usuku ngikline la endlini. Nobhebe ngilinda ubhebe ukuthi abuye la ekhona then Ngilinde ukuthi ngibuye nami la ngikhona. ukuze sizohambani guys ne. Yeah. Lapha engitshelile wathi mase ngibuya ngicela ukubuya so ready. Then mina ngayithathela isikhathi sami-ke niyazi-ke guys as abafazi ukuthi uyitshela ukuthi uzohamba manje yabo uhambe ngesinye isikhathi okay. Maybe ubhebe bengisabhizi-ke mina lana. Okay, afike ngifudumeze ukudla kwakusele cause kufanele siphake konke ukudla ngoba siyahamba-ke. Sidla nobhebe wami ngiqeda into engiyenzayo sigeze. Qeda ukugeza pakishe izinto zethu sikhuleke again. Uyakhumbula ukuthi ngithe ekuseni sikhulekile right? Ngikhulekile mina esihambile yena. So masana siphuma futhi sikhuleke-ke futhi sowu-2. Ubhebe wami uyakhuleka guys hayi kancane. Sikhuleke aze asalele yedwa ekhuleka futhi yena. Akhuleka okay aqede siphume. Oh, wangishiya la cause mina ngisafuna ukwenza ividiyo. Angishiya lana kubheke. Ngasala ngabe ngenza ividiyo. Then ngaphuma-ke nami ngahamba. Okay guys, hamba kwamnandi. Yazi ma kwakumnandi nje indlela yonke sihamba. Oh, khona sadlula sasesunonhle eHawick niyamazi-ke njalo ngalo umshadweni wakhe nomikiphi sadlula samthatha-ke eHawick sahamba naye-ke sayikhaya. Sadlula kwenye igaraji lapha eMbumbulu nepe Pietermaritzburg Cape Town. Shell garage. ya ngisazoyiposta futhi mina ividiyo yakhona cause laba abantu bayeyisa. Ya mhlawumpe nibadedela abanye abantwana aba-serious ngomsebenzi bathola ithuba lomsebenzi abawudingayo kwangempela cause it look like abawudingile wamsebenzi. Nizoyibona kodwa ividiyo yakhona. Sifaka upetrol I think amabhadi aqala lapho cause vele nje guys abantu like eDurban isikhathi esiningi nje angazi ukuthi why mina. Angazi angisho ukuthi abekho abantu aba-right eDurban but eDurban nje into esengiyinothisile nje inkinga zaqala from lapho nje ukuthi hawu. And nginayo-ke mina my side nginayo leyo nkinga ukuthi uma ngifika eThekwini nje hlezi kuzoba khona leyo nto nje. Okay fine. Sahamba. Hayi-ke guys la sesifikile nje. La sesifikile ngangikhuluma ngikhumbula kahle. That time kwenzeka le nto ukuthi ngangikade bengikhuluma ngitshela uNonhle ngithi uyabona uma ngifika lapha eMlazi ngiyokhala. Ngifuna sisehla nje umsindo engizowubala. Fanele icace phela ukuthi sekufikile i-manager of the world ne. Izinto lezi zaqala khona. Ngingakoligwinyi lelo. Ngezwe nje ngoNonhle esekhala ethi hayibo. Hayibo. Nami ngaqala manje ngathi hayibo. Yabo. And I was like no uthi uzoyibamba le moto hawu. Yabo nje guys. Yey
naye waqala manje wathi hayibo, hey guys, avele yalala imoto yafethu, hawe ma. Hhayi bafethu yalala angikholwanga yazi, yalala bafethu ngathi ilele-ke, okay, ilele ngecala, yavele yaphenduka. Yaphenduka, I think yaphenduka kawu-4. Yathi isuka yahamba kanje ngelokhuzana ngale ndawo le, amasondo ebheke phezulu. Yathi yavuka ngesikade yami. Yahlala ngamasondo then sehlika. Kwatshela omunye ukuthi asehlikeni. Savula iy'cabha sonke guys sehlika. Like already nabantu laphayana-ke lapha emarobhothini. Kahle kahle kukhona emarobhothini exactly, but ilapha ngasemshiyeni nje. Usuzongenelela laphayana khona mpela kaveli. Baphuma-ke abantu bakhona-ke guys beza kuthina. Uma befika kuthina nje bayabuza nababo guys ni-right? Like yeah si-right. But into engiyikhumbula guys ngangilahlekela ifoni yami. Wonke umuntu amafoni akhona, baby khona, eyanohla ikhona, eyami ayikho. Lapho eyamade ngiyiphethe, ubhebi naye yakhe ngiyiphethe, ibikumina, but eyakhe ikhona eyami ayikho. And angisenandaba-ke nanokuthi kwenzakaleni, already sekwenzekile okwenzekile and sisindile, asilimalanga. But nje ngifuna ifoni yami nje engiyifuna ifoni yami nokuthi ngishuthe so that ngizonitshengisa nani bangani bami ukuthi sesehlelwe inkinga enje. Ifoni kwafika-ke yini? Paramedics. Nalaba balokhuza baby. Laba bezothatha imoto. Oh yes, yeah. Yeah, bafika nabo-ke. So nje kwayilo nto nabo bayabuza like nabo sebeyabona hayibo umbali lo TikTok mfethu hayibo u-right. Ngisebese guys ngi-right yazi hayibo anilimalanga silimalanga ngingilahlekelwe ifoni yami. Wonke-ke manje umuntu usefocus kuleyo nto ukuthi hayibo ifoni yakhe-ke Nkosi yami I'm worried maybe uyile sekuzoze kufike nabanye bathole ifoni yami like kanti ifoni izihlalele nje kwini i-sunroof lapha i-relaxele nje. Yathola yibona nje shame labo bhuti abasebefikile lapha sebesiza-ke. Bayithola-ke kanjalo. But nje guys like hayibo akukho engingakusho mina okutheni ngaleya nto eyenzeka lapha. Into engingayisho nje ukuthi guys uNkulunkulu mengakuthandi shame nomuntu wakhe. Ngisho ungenzani, ngisho ungafika nesibhamu umkhombekayo nje. Kungakhona nje into ezokutshela ukuthi no yazi imjika uphinde emumva because ayikho lento eyenzayo. Ujike futhi uphinde emumva kade usuthi uyombulala umuntu. Because uNkulunkulu ngeke guys mengawufuni umuntu akawufuni. Thina sagintikana imoto guys yarola pu. Ngase ngivumile ukuthi no kushuthi siyafa-ke phela cause hayibo. Imoto yarola nathi kanje. Kangeqala mina into enje but siyabonga guys uNkulunkulu ukuthi siyaphila. Ubhebe wami isoni sisangani. Afethu. Asangana guys efona ukuthi sifike phela endlini wafona wathola ukuthi sisendlini. Nami inhliziyo yami ibuhlungu ukuthi ubhebe uzokwenzenjani but-ke ekugcineni uNkulunkulu walenza icebo. Yonke into yaba right, sabuyela endlini nobhebi wahamba-ke kanjalo. Nje kodwa ngicela nabo bachazele ngendlela mhlawumbe nje owazizwa ayibo mina kongazuthi imove umlingo ubatha ngazi. Angazi. Mina ngizoshela iside-ke le story mayelana ne-accident. So vele mina ngokwami-ke mangidriver like ngisuke ngingayitshela ukuthi ngizokwenza like ingozi ngoba ngumuntu oqaphela kakhulu yabo emgaqweni mangishayela and umuntu ongakaze futhi wayenza ingozi nje selokhu ngaqala ukushayela. So
ngalolya suku nje shuthi nje kwakuyibhadinyana elalifuna ukuphuma yabo, because bafowethu phela angeke size sibe ney'nhlanhla ngaso sonke isikhathi wena izinto zakho zikhambela kahle. So it's just happened ukuthi nje ngalolya suku-ke hhayi kwakumele vele kwenzakale lento eyenzakala, cause ngiyakhumbula nje ukuthi ngangingazeli and even emgaqweni yabo ayikho into eyasiphazamisayo, ama-lights ayekhona, imoto isebenza kahle yonke into. So ngathi sesilapha eMlazi kahle kahle, siqeda kudlula nje i-Mega City, amarobhothini e-Mega City, khona imoto nje vele engayikhatha laphaya eyayilokhu ishona ngapha nangapha. Niyazi nani bafethu, iphuza Thursday, abantu bafethu emgaqweni mawudrayiva kumele uqaphelele wonke umuntu. So ngangithi ngizama ukuthi nje ngibalekele le moto ngingaze ngenze ingozi nayo la. So ngayi-overtake-a ngaphinde ngahlala ku-slow lane. Uma ngihlala ku-slow lane ngihambela ngo-70 vele, 70 isipidi sami noma u-80. Hhayi, yazi ngathi nje nginyukela laphaya ngaleli bridge leli laphaya eMshiyeni leli lokuqala, ngiqeda nje kudlula kulona, i-steering nje savele sayiswingela nje sonke. Angazi noma kwaphela ama-brush e-steering noma i-steering rack kwenzakalani, but nje imoto yasho ukuthi nje ngiyaswinga mina la manje, ngifuna ukushaya isidudla nje, ngiyanichitha futhi. Hhayi ngazama ukuyibamba, hhayi ngangiy'tshela ukuthi ngizoyibamba guys, hhayi yasichitha imoto, yasiginqa. Hey, fortunately nakhona ayisiginqeli emgaqweni, ngathi ngiyazama ukuyibuyisela emgaqweni yala, because i-steering yayilokhu ishonisa yona vele ngala ka-left, yagcina ibuyele eceleni, yasiginqa hlampe more than 4 times njengoba uMadlamini kade entshela nje. Imoto irola nje, ilokhu irola nathi, ekugcineni kosuku yaginqika yayimela yabo. Saphuma-ke emotweni, sazama ukuthi like sithole usizo, especially nje I would like to thank umngani wami uShemza, cause it happened ukuthi naye wayeseduzane laphaya ka-V the time kwenzakala leya nto, cause akuphelanga ngisho 2 minutes ngimfonelile wafika, you know, akwazi ukuthi angisize, ahambise umama kuwo, aphinde abuye la angigadise imoto, you know, up until sikwazi ukuthi siyihambise imoto, sikwazi ukuthi sithole usizo. But nje I'm just thankful ngempilo, because leya ndawo leya ekwenzakala kuyona ingozi bafethu, leya ndawo wonke umuntu efika lapha wayethuka bafethu ukuthi sisindile, asilimele, asinalutho, because leya ndawo kuyashiwo kuthiwa awusindi, akekho umuntu owenza ingozi kuleya ndawo asinde. And thina sasinda, saphuma siphila. Hhayi nanokuthi mhlampe siye esibhedlela like kuphi nakuphi, cha nje saphuma si-right. Imoto yaphahla amaglasi yaphela, akaze sasikwa ngisho nayibhodlela. Like God is gracious guys, mewukuthi uNkulunkulu usuke engakufuni nempilo yakho, usuke engakufuni and isikhathi sisuke singakushayi, and kuyakhombisa ukuthi guys izinto ezinkulu ziseza, you know, zisazokwenzeka phakathi kwethu, because at the end of the day asikwazi ukuthi sisinde kwingozi enje. Even izitha zethu zimangele la zikhona ukuthi sisinde kanjani, because lapha kwakumele ngabe sishonile. Leya ngozi mina uNkulunkulu ungikhombisile ukuthi kahle kahle kukhulu asazongenzela kona or angibekele kona, I mean la emhlabeni. And I'm grateful, ngisazoqhubeka nje ngimdumise, ngisazoqhubeka ngithandaze kakhulu, ngisazoqhubeka ngimbonge njalo. And nje uMadlamini nosisi wakhe baveza ngivuqamba amanga ba-strong kakhulu nabo. Ngigrateful kakhulu
kuNkulunkulu ngabo ngoba bangabantwana aba-strong kakhulu. And kuthiwa kwamanye nje amantombazane ngabe ayehayiza laphaya emotweni, hlampe umuntu wagcina enza ingozi ngendlela hlampe engabe ayenzakalanga ngayo, hlampe ngabe sagcina shona ngisho ukushona ngoba omunye umuntu ugcina ehayiza, ugcina ubulawa ikona ukuthi hhayi uyasaba manje. But bona nje ngagcina ngosisi wakhe ethi hhayi bokwenzakalani, imoto yaphenduka. Emva kwalokho angikaze ngawuzwa umsindo owaqhamuka kubona after lapho, but uNkulunkulu unamandla and bawosisi aba-strong kakhulu. Ngingasho ukuthi nami nje nginomama wekhaya o-strong, guys. I'm grateful and I'm thankful kuNkulunkulu ukuthi aqhubeke asiphe iy'nsuku zokuthi siphile, sisazoqhubeka simkhonze, simdumise njalo. Siyabonga kakhulu nje bafethu, nisazosibona-ke sinenzela izinto ezi-right. More content is coming. uMadlamini une-YouTube channel yakhe naye, definitely nizoyibona la kwi-screen njengoba ngikhuluma. Wala nisubscribe nakwi-YouTube channel yaTyra Kid as well. Keep on supporting my music, keep on supporting nje ikhapuli ye-country. Siyanithanda kakhulu. More blessings. Okay, sure. Anana, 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 anana. Mbambe strong, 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 umangete. Mbambe strong, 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 umangete. Mbambe strong, umangete. Baby girl fly, she dey paper, ngambitha kamnandi, no be filter, body on fire. We know Shiva, ngifuna imadeni, abaningo madiba, umfana wasenkwala, abaningo yabadida. Pesha pick and choose, semaninga matili, ngiyagcwala ngawe ma, ngizokubona ngedina. Kama piki milki ni beba, kikweli sitokuangusha kwa sababu nakupenda sana. Kama makiki msifanyi tena, nitakuwa mtu mwema.